Asiyeke le diary. Cause kunezinto engingakwazi ukuzisho. Engeke ngikwazi ukuziphendula manje. Not ukuthi mhlambe ngeke ngikwazi ukuyiphendula manje kwi-diary. Ekugcineni kosuku izoba sengazuthi kunabanye abantu eziphesonali kakhulu engeke ngikhone ukuzisho mina. Naye angeke aze abe right ngaso. uMaNgwabe noMaYeni babazana, mina ngangingazi. So lokho kwenza isilonda kakhulu futhi kuMaYeni ukuthi ngithathe umuntu amaziyo. Ngicabanga ukuthi enye into eyenza kuba nenkinga enkulu. Uqalisisha? Ngabe right namanje, isangidina. Uyazazi izono zakhe.